Enough is enough. It stops here and it stops today. I'm not going to be diplomatic about this. I'm not going to release press statements. I am not going to waste my money hiring lawyers to speak on my behalf. Udoti nje udoti. If you strongly believe that I am capable of what you're accusing me of, very simple. Come and get me. It's that simple. I'm not above the law. But I think I'm at the point where I am enough of you people dragging my name through the mud. It stops now. These stupid humiliation rituals that you've been performing ngami over the years. Enough. If you feel that I am the woman that you are coming after, simple. Come and get me. Akekho umuntu engimesabayo. Till then, back off. Back off. Nabasemanguza nasemaphethelweni. Imilo lensizwa ethi akushintsheke impilo yabantu abamnyama ibe ngcono kunokuba yayikade ikho before. Ngiyazi ukuthi kukhona ukukhala emanguza ukuthi angizange ngibonakale khona kaningi. Ingoba phela bonke abakamhlaba uyalingana. Ngangazi ukuthi kulapho esasihamba khona nkathi silwela inkululeko bayazi ukuthi kufuneka senzeni umuntu omnyama beyini. Njengoba ke lensizwa ukhehlelezi esisebenza nawo kakhulu ekuhlanganiseni abantu ukuthi sande thina nje emnyama sivote kakhulu sithathe izwe lethu. Sekunesikhathi ke silungiselela ukuze Manguza noma kwamhlaba uyalingana kungaqala ukuhlangana. Namanje besithe siyoba khona ngomgqibelo. Kodwa ngokuthi ngikude eintabeni lapho khona engilungiselela khona kwabantu abamnyama abahluphekileyo. Ngicelile ukuthi asithi ukududula kancane nje ilanga la ngomgqibelo kube isonto. Ngizobe ngikhona ngicwele ngitheswi kulelo lekamhlaba uyalingana. Lapho khona sobe sikhuluma ngosizi lomuntu omnyama nokuthi siqeda kanjani usizi lomuntu omnyama. Lapho sifuna khona ubuningi benu nijoyine umbutho okuyiwona manje ohamba phambili. Umkhonto wesizwe party. Zobe silapho sigcwele nani niphume ngobuningi benu abadala nabancane nabasha siyobe sihlangene ngesonto. Yobe ngilapho ngeke ngidlule nasekhaya sengiphuma lapho ekade ngikhona ngiyokwehla nje ebhanweni ngehle straight ngibheke kwamhlaba uyalingana lapho sobe sihlangene khona sixoxa ukuhlupheka nosizi lomuntu omnyama. Ngiyacela ukuthi nifike ngobuningi benu ningayeki ukuthi ngoba haya sayanga ngomgqibelo. Fikani ngobuningi benu sithi njengoba kuza ukhetho oluzayo nje isikhathi sokugcina manje sokuthi izwe ke libuyele ezandleni zethu kube yithi esithi siliphatha kanjani nokuthi senzani ngathi thina banikazi bomhlaba thina bomtsinso kuzimilela. Ngiyacela ke bakwethu ngene ngobuningi benu ukuthi ujabuleke insizwe endala mkhehlelezi ukuthi ngizobe ngikhona ungathukutheli ungathuki ungacabanga ukuthi angizuba khona. Ngizobe ngikhona ngigcwele ibhodwe lonke uma ufisa ukuthi ngigcwale ibhodwe. Siyabonga ke bakwethu sesiyobonana ngesonto lapho khona esiyobe sixoxa ngosizi lomuntu omnyama. Yabonga.